Zimbili kuphela izikhathi lana emhlabeni engifuna ukusichitha nawe. Kunini nanini lapho? Kumanje nangona phakade. Kodwa ngingakuvikela kanjani ekuzweni ubuhlungu, themba lami? Into engangizwisa ubuhlungu ukukubona ujabule, ungajabulanga nami. Cha ngizwa. Angisho ukuthi ngifuna ukukubona ungajabuli, kodwa ngifuna ukuba yingxenye nesizathu senjabulo yakhe izikhathi eziningi. Ngifuna ukuba nawe mhla unqobile, ngifuna futhi ukuba nawe mhla ukhala ngikhale kanye nawe. Bengicela ukuba kuphela komngani wakho. Ha, awufisi ukuthi ngibe nabangane, sithandwa sami? Abangani bakho ngifisa wazi ukuthi ngiyabahlonipha, ngize ngingene ngaphansi. Namhla wena wehluleka ukungivikela kubo, bayophenduka ushevu emcabangeni wakho. Uthando lweqiniso loluthando luphakamisa imiphefumulo. Lolo lusenza sinqobe izimpi zemoya singaziboni. Lolo lutshala umlilo ezinhliziyweni zethu mase liletha ukuthula ezingqondweni zethu. Angifisi ukusola ngawe, kube ngathi konke lokho ekugcineni kuyiphutha lento. Alikho iphutha kulento. Ngiyakuthanda, but uthando luwumsangano kulendlela engizwa ngayo ngawe. Uma ucabanga ukuthi mhlambe kusenenye impilo ozoyiphila ngaphandle kwami, hayi, yazodakiwe. I mean, kudaliwe vele ukuthi njengoba sithandana ngenze kahlukane. Kodwa uma ungafuni sixabane, ngicela ukususe ekhanda lakho ukuthi masixabana sekumele sihlukane. Ukhumbule, asithandanele ukuhlukana kodwa siyakhulisana. Lalela lana, mina ngizalwanga nawe futhi bengingakwazi nganandaba nawe. Okumele ukwazi ukuthi njengoba sengikwazi ngakuthanda ngenhliziyo yami, khohlwa ukuthi ngisazoba naso isikhathi sokuyoqala kabusha nomunye umuntu. Namhla wena ucabanga ukungishiya wayoqala enye impilo nomunye umuntu, ngiyokubonisa uyihlo nonyoko. Nawe uyohlala nami noma lingasekho uthando kuwe. Luyoze libuye, malingabuyi sokhanda olusha. Sengimdala, angisenaso isikhathi sokufunda omunye umuntu omusha. Ukuze uhlukane nami uyosindela ukufa. Nakhona noma sowufile, ngiyokwenza isiqiniseko sokuthi ufile ngempela. Ngiyokugidaza. Angeke ungahleki kwazise uyakuthanda ukuhleka. Angifune iphutha lapha ukuthi ufile kanti awufile. Usubone abangcono kunami mawufa yifa. Ngidelisa inhliziyo yami ukuthi elami ithemba ladle umhlabathi. Lalela lana wenja, angizwani namaxoki mina. Angeke ufike ungizisele injabulo engaka nothando olungaka uphinde ungiphuce. Manginamaphutha ngitshele ngiwalungise. Yindaba abantu abathandanayo bekhulume kanye kanye? Hawu, savele sakhuluma kanye kanye. Okay, kulungile, qala. Uthini? Hawu, ngathi siyahlanya. Yazi lento eyenzeka iyenzeka ngempela empilweni. Mhlambe nini uthando nihlaziya ngokuhlukile. Ngesingawe yini uthando?